Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors. Sise Africa, sise South Africa, sikwaZulu, sise Zululand, i-district, umasipala wakwaNongoma, isigodi sikwaDenge la sikhona. Udaba olubuhlungu olunyantisa igazi, olubuhlungu kakhulu umndeni wakwaNtshangase la umfana khona ona 27 ngoMsombuluko mhla ka-21 utholakale ebulewe ngesihluku esikhulu. Okubuhlungu kakhulu ukuthi ingane ayihlali nakhona la ekhaya, ingane ibiyozama amathuba phesheya nezilwandle, ibuyile ngezizathu ezithize zasekhaya, yasihlangabezana nalesi simo. Kodwa-ke nangu sisi uzosithatha through asichazele, akwazi ukuchaza, angakwazi ukuchaza, akakwazi ukuchaza, kodwa nje udaba lutha lumi kanye. Dadewethu, tshela abantu ukuthi ubani. Oh, mina igama lami nguNontobeko wakaNtshangase. Ulu ubhuti wami omncane, i-last born yasekhaya. Ebefunda ufunde eTshwane, wagraduate, wathola i-diploma in musical theatre. Waphinde wagraduate futhi wathola i-degree kuyona i-musical theatre. Wasewenza i-PGCE. So esabhizi ne-PGCE wayesethola ithuba lokuya e-Europe eyosebenza maqondana ne-musical theatre. Yes, wasebenza ke lezo inyanga ayisebenza, wase wabuya ke ebuyela inhloso yakhe ukuthi abe phesheya eseqedile nge-PGCE cause wayesabhala. Wabuya ke ezoqhubeka ne-PGCE yakhe, ebeseyiqeda, beseqeda nje kahle kahle cause umama kade deposita imali nje yokugcina yokulungisa yokubhala isifundo, besefunda nje ifundo ezimbalwa. Ebesethi ke mayiseqeda ke ukwenza i-PGCE bese eyabuyela ke eEurope eseyokhululeka ke cause vele uzobe seqedile. Ah, kuthe ke ngomsombuluko ekuseni mina nje ngilele, ngifonelwa umama ke ekhala uthulu sebemnqumile. Khona lapho ngashaya uvalo, ngakhala nje because mina ngikanile evoni. Ngagijima ke ngabuya, sengigijimela ukuthi ngifuna ukuzobona ukuthi mayibethi mangabe ethi bamnqumile, bamnqume endlelani. Mangifika ke, ngiyafika esigamekweni, ngifica kugcwele abantu, ngifica nje uphoswe emseleni ngenhla kwakamakhelwane, umakhelwane wasekhaya. Bamphose emseleni wamanzi enqunyiwe, enqunyiwe nje impela, ikhanda lilenga, kuvela nje yonke into, benqunywe nje lokhu kwangempela, wanqunywa uqhoqhoqho. Okubonakalayo ukuthi lo muntu owayemenza wayenesikhathi nje esanele ukuthi ayenze lento le. Okubuhlungu kakhulu, okubuhlungu kakhulu ngempela ukuthi uhambe ngendlela ebesingalindele ukuthi yena engahamba ngayo, cause ubeyingane nje right, ehloniphayo, ethanda ukufunda, eyibona nje esemazweni, ebelo muntu nje oyibona nje eyinto enkulu. Nathi bese sithembile ukuthi uzoliphakamisa ikhaya, lizophakama ikhaya ngaye, ngoba bese kuqalile vele, nathi sesishaya isifuba nje sokuthi ingane yasekhaya ibuya phesheya. Tshela mina, ngesikhathi ubefunda eTshwane? Yebo, ufunda eTshwane. University of Technology? Yebo. Ubehlala khona ePitori? Yebo, behlala khona. Kusho ukuthi uhlala iminyaka emingaka ngapha, u4, u3? Hlale 5 years. Uhlala 5 years. Masiyonke, yebo. All right, okay. Awusithathe kancane la, ufunde phi la ekhaya amabanga phansi? Ufunde amabanga phansi la ekhaya ne-high school wayifunda la ekhaya. Waqeda. Waqeda, wase wahamba kwaya ePitoli. Ngifuna ukubheka nje ukuthi uhambe nini, khona into engifuna ukuyibheka ukuthi ukuya ePitori uhambe ngamuphi unyaka? Ngo-2019. 2019? Yebo. Wahamba waya ePitori, wafunda waze waqeda ePitori. Yebo. Use mayeseshaya ePitori ke useshaya nephesheya manje? Yebo. Manje uba u2025, lo muntu wahamba lapha ngo2019? Yebo. Akasahlali la? Ebehamba ebuye Ebuye, yes, ekhaya sengisho njengoba ukuthi nje isikhathi akasenaso isikhathi sasekhaya. Yes, akanaso isikhathi. Angithi ngifuna ukubheka ngokuthi wena dadewethu, mangathiwa khona umuntu mhlawumbe awayemgcobile, uyabo, wayemgcobe, kusho ukuthi wayefunda u10, makunomuntu kuthiwa lento iqondene nayo, ngoba phela manje sesiyafanekisa ukuthi ingane yenzeni khona, into iyamcoba. Khona umuntu yamthathela intombi ngoba phela ingane yomfana ngeke. Yebo, ingane yomfana. Khona umuntu yamthathela intombi uyena uzobuyisela uzo revenge kwenzekeni isimo sasekhaya ubaba mhlambe uthwala izono ezikababa wakhe noma ekamama noma ezenu noma umona nje wendawo ukuthi noma into yasemndenini ukuthi khona onomona ukuthi ingane iphethe ihlonti manje iphethe ilight ukuthi no asiyiqede lento. Ngifuna yikho lokhu bengithi ngibuza umbuzo ukuthi uhambeni ngoba uthi 2019 sengikhanyiselekile ngoba nje mina bengizothi ayi ngaphandle makunomuntu impela wayemenze kabi. Makunomuntu kuthiwa wayemenze kabi ubeyibambile lento baze bali wamlinda. Ufike ekhaya ubefike insuku engaki? Ngoba elokhuza nje njengoba bezokwenza ebese vele sesekhaya nje ebhizi ne-PGCE oyenzela ukuqedela. Yes, enzela ukuqedela bese yahamba ngoba bese uye waya nase Cape Town waphinda wabuya futhi. Bese sekhaya nje ebhizi nge-PGCE ethi ke mayise ngoba besezoqeda bese yahamba ke buyele emuva e-Europe. Ingane lena ebeyiphethe iminxa yewu2 ukuthi okay ngapha ngenza imusic kodwa ngifuna futhi ukuqedela lento ngivele ngenze i-teaching ngenzele ukubhalansisa ukuthi ngingafunda bese ngiyafundisa mhlambe bese yofundisa futhi umusic lona vele uma ngathiwa futhi ufuna ukucula uzobe ecula uma efuna ukumanage futhi ube umuntu othanda uku-acta kakhulu. Yebo, umuntu othanda uku-acta nje ngoba na TikTok nje impela nje udumile, uyaziwa amavidiyo akhe maningi TikTok. Nathi lento esiyibuza yona ukuthi ebeyini le ayenzile ebengeke isakhulumeka, yenzeke nini, because kubukeka ngathi nje into umuntu ayihlelile. Akwazi ukuthi ungaxabana nomuntu manje bese uhlela ukumnquma khona manje. No, ngoba ngisho ukuthi bengifuna ubheka u2019 uma ukuthi kwaku-20 futhi yayinkulu lowo muntu futhi ngeke ingane engaka ngathiwa ngaphandle ingane ibihamba ihlukumeza abantu ihambulala abantu. Manje ukwenza kwakhe isikole siyamphikela simbhayila out. Ukukhuthala kwakhe ukuhlakanipha kwakhe kwesikole kumbhayila out ezintweni la ukuthi mhlawumbe izingane zisuke zi-involve khona ngoba ngezazi izingane kodwa kulesi simo lesi hayi ngeke iyambhayila out. Hayi sekuhlungu kakhulu. Nongoma. Awu Nongoma. Akwini nonke yebo siyavuma. Awu ungcolo ngaka. Laze langcola ihlala nkosi. Awu. Siyacela bakithi ozolekelela nje ukuze umndeni uthole iclosure. Mase kutholakala abenzi bokubi ngiyazi ukuthi enkantolo kuyohamba kuhambe kuvela ukuthi into yayisuka phi. Yebo ngeke savuka, ngeke savuka ingane kodwa awu Nongoma. Awu. Angazi. Angikwazi ukungcola okungaka mina. Uma kuthiwa ingane mhlawumbe ibivele iphithizela like angeke sazi. Kodwa uyabona nje lo muntu lo focus. Umuntu obefocus. Focus kakhulu. Umuntu obefocus impilo, efuna impilo engcono nje. Izama, izama. Africa My Continent singakubamba izidadewethu, siyabonga kakhulu nje ukuthi noma nisemanzini kunjalo kodwa nishare nabantu isimo esehlile ekhaya. Siyabonga kakhulu. Sibonge nje umphakathi wonke wakwaNongoma namaphethelo nezihlobo nawo wonke umuntu nje obambe iqhaza kuwonke amazinga okuphila ukuthi ingane egcineni kosuku ibekwe ngendlela enenhlonipho enesizotha. Kubuhlungu kunjalo kodwa siyazi ukuthi ngelinye ilanga mhlambe iqiniso siyolithola ukuthi into yakhona ithini. Yebo sengishilo ngeke savuka kodwa ukuthola iqiniso mhlambe kuyowulekelela kuyonipholisa amanxeba. Angifuni nokubuza ukuthi umama unjani. Uphelile ma. Hayi. Ubaba wenu bese khona? No, ubaba kade ashona, ayimazi ubaba. Ayimazi. Washona ubaba ena 3 years. Akamazi ubaba nje, umama nje obeteka betika tika yedwa nje ezama. Umama uhlanganisa uyadayisa ekhaya, usebenza lapha kamasipala etoilet, ema toilet. Ema toilet edrobheni. Leyo mali uyithathe ihlanganisele ingane. Uhlanganisa ingane ukuthi iphile impilo engcono. Hey Africa My Continent, kusekude ukuthi sibone ukukhanya kwelanga uma ukuthi sihamba ngalendlela esihamba ngayo. I-light nje yelanga kusekude. Uma umona usungaze ufike la ekutheni ngaze phuma isidumbu kabuhlungu kanje, ngoba purely purely kuyacaca nje ukuthi hayi ngeke. Kodwa ke angisho lutho, angisiko kwaNongoma, ngaseMatuba. Ya, siyacela bakithi eAfrika, siyacela, siyacela. Hawu. Siyabonga dadewethu. Thank you.